kunokulaka kulonje philo phusho phela pastor wini sibheka kudaba lwamaphupho okubalini okufanele ukuthi yaqikelela phela na ukuthi number sense ngoba remember so 9 ka 5 ntambama kuphela Monday to Friday on WhatsApp sibheka ke uBrian sawubona pastor ngiyathemba ke ukahle ngisacela ukubuza ukuphupha kuchaza ukuphupha umuntu wakho bemthumba inkosi ibusise usazophendula. So he dreamed of his girlfriend. You may dream of your boyfriend being kidnapped. Iyafana. Ngokuqondile mangaze uphuphe boyfriend nomuntu wakhe bemthumba kuwuphawu lubona ngakhomba ukuthi ngenzeka wena la uyakhonjiswa lo muntu kumele umqaphelise noma ke aqaphele ngoba lukhona uhlelo lwezitha lokumthumba vele. Wasisho njengoba ke kwabanye abantu sekuqonde nje ngqo. Uma umuntu ucinile ezomehlela uyaboniswa wena ufike umbono. Yabona isibonakaliso. Number 2. Kodwa ke kwesinye isikhathi uma uphupha umuntu wakho kuba uphawu sithatha njengolubi uma bemthumba ngoba lokho kusho empeleni wena ngokhonjiswayo ukuthi ngenzeka lo muntu ubhekene nempi yeyigadlo isitha sakhe sizama ukumthwebula yabona. So umuntu ke uma ubona bemthumba behamba nabe bemkidnapper kuyenzeka uma bemthwebula kube kanjalo yabona. Number 3 kuyenzeka kodwa futhi uma uphupha umuntu wakho kuba uphawu lobuma bemthumba lo ngasho ukuthi ke empeleni unembango wena emfuna phansi lo muntu wakho izomthatha ngeyigadlo futhi izomthatha ngaphandle kwentando yakhe ngaphandle kwewili yakhe kodwa kusetshenziswa imithi yabona eminyama namandla bemphephethe bemkhafule bemthathe kuwe usale kanjalo. Uthi mangize bekushaya isinawo kwalo umuntu abamthathanga ngokwentando yakhe bamthathe against his or her will. Sabo.